Sanibona, ujabuleke na umfweni ekumemile enomcimbi ehlabile ethi hayi ubofika akucela ukuthi usheshe ufike uzombukisa ezinye izinto kade cha umfweni ukubizele nje ukuthi woza uzohlinza woza kube wobosela ngisho inyama ngoba yena umfweni usebenza kangcono ingabe usebenza eParliament ingabe uyimantshi ingabe ummeli ufike nabanganyana bakhe la esilokhu behleli lapha ebalcony babafaka amagawuni bayaphuza wena wehla wenyuka uyahlinza wenza yonke into awuboni ukuthi hayi umfweni indlela kubize ngayo akakubizanga njengobhuti wakhe kodwa ukubize njengeboy alicabanga lemqondo ukuthi hayi ufuna kube khona umfowethu uSamson lapha ozokwazi ukwenza yonke lento bazi ingane ngisho kuwe kodwa umfweni uyakwazi nje ukukumemeza isinomi kanjani athi hayi wemfowethu awusizamele phela yokosa bahleli lapha ebalcony nabangani bakhe asebenza nabo uze ngempela nenyama ufike uyibeke ebesethi hawu salisa usiqobela mfowethu ngiyazi ukuthi umdala ku wrong lokho esikwenza kodwa salisa usiqobela mfowethu bafowethu inkosana yakwethu lena uyakubhuqa ngoba njobe kubize nje vele yona into akubizele yona le uze wathi futhi woza nomakoti wakho umakoti wakho laphana uyashabasheka uyaqoba kwaze kwabhetuka ngishamehla uqobana noanyanisi uqobo green pepper umakoti wala ekhaya engabulekelana nomakoti wakho uhleli lapha endlini bashaya ama-cocktail wena lokhu ushabasheka bamcelile naye umfweni ukuthi aza enze sure ukuthi uza namantombelo amantombelo njani ukhuthele bathi bamthandela ukuthi ukhuthele anqaba ukuthi umakoti wakhe akhuthale kodwa ku right omakoti bezoqoba bonke lapha bezoba bonke lapha uyabona kuba kuhle nje omakoti bala ekhaya sebefaka lawo maphinifa aba brown abhali ukuthi ubumbano labakhwanazi noma lawo maphinifa aba maroon abhali ukuthi umndeni wakwamkhwanazi bebe bonke hayi ukuthi kube khona uzothiwa ukhuthele lapha abanye behlale bengenzi lutho kumnandi makuthiwa bayenza bonke bendawonye nawe nje ubulaphana nje uhlinza akabe khona umfweni lapha eduzane ummele njalo eyisoshe njalo esebenza eParliament njalo ngoba usemzini wakhe la kusekhaya masila ekhaya asinayo ummeli masila ekhaya asinayo udokotela masila ekhaya asinayo umphathi station masila ekhaya asinayo umphathi wabaseshi kodwa siyela mana masila siyahlinza senze yonke into uzoweza nezingane zakho nawe zabafana ukuthi zizolekelela ezabo zimi lapha kude mayisondele sona ngoba inkomo isiwile ziyashutha kuphela nje siphethe ama-iPhone abizayo ziyashutha ziya-upload ithombe ziyashutha zi-update i-status zazo zithi situation right now zithi currently busy kodwa zimile zimlapha namabhloko amhlophe zifake namasokisi phezu kophaqa ngoba ziyingane lezi ezingazilutho ezakho zehla zenyuka zibamba inkomo ziyahlinza lezi zimi lapha kude noma siyibhutshuza inkomo isisenkomo lesi zivala amakhala laphana ukuthi kuyanuka iqhele zime kude nonina kunokuthi atshethe ayisondelani nifunde izinto zenziwa kanjani andile laphana unina uyaphuma nalokho uyabakhuza andile sukani lapho uzocotshwa inkomo sukani lapho baqhelo andile ngoba kufuneka kusondele lezi ezakho omthandeni kufuneka kusondele lezi ezakho zizohlinza akafuni nalezi zakhe hambani senzo yani khona laphana ngoba usenza unjani owasemakhaya kodwa lo abafuni neza ukuthi akayiqhele ngoba zifaka into emhlophe uzonqolela lo bhluka wena qhela lapho ujwayele phi inkomo kusho unina naye unina walezi ngane uhleli lapha endlini baphuza ama-cocktail umkakho laphana umantombela lokho edlula nje nephinifa waphuza nephinifa ebhekale waphuzela usemlilweni nawe ngapho uyososela ingane ngenxa ukuthi nje uncengile ngithi ke mina umuntu ufuna ubuye usikhumbule istandard sakho ukuthi hayi ubhuti umfowethu lapho ungibizile kodwa ngimdala ngenkosana kodwa mase ngenzisa kanje yabo sekukhona nokuchaphazeka badla amahenesi lapha bona badla amashivas laphana badla oglenfiddich lapha phezulu bakubekela isiminofu ukuthi mawuqeda lapha nje nale ibhodlela lakho ngoba umuntu wasemakhaya kuhle noma umfowethu esebenza kahle kodwa angakukhohlwa ukuthi mina ngimdala kuye ngubhuti wakhe noma ngabe khonto esiyenzayo akabe la eduze kwamfowethu nama-avroni lakhe mayengenawo akeze ngaza senkantolo lezi makufanele asebenze ngazo kunokuthi wena lokhu wehle wenyuka ukugade nje uwehlisa isithunzi wona nezingane zakho ngoba unina walezi ingane zala esilungeni uyayidefenda ukuthi ayiqhele ezoxotshwa inkomo shuthi inkomo ufuna ixobe ingane zoba wena umkakho lapha uyaqoba ngoba kuthiwa lona akajwayele akakwazi ukungena emlilweni lapha ngoba kuthiwa iweave yakhe iyabiza u10 inch u12 inch akakwazi ukuvele ungena emlilweni ngoba izosuka inuke kabi makunuke kabani iweave makunuke ikhanda likabani ubani umuntu okufuneka aqoba notamatisi
bemthembise bethi nje hayi uyayibona into engizokwenzela yona wena sithanda sami basho kumakoti wakho naye ke uselokhu isikheshe yini ushoda ngomuntu ozomvikela kuba kuhle nama kunomcimbi umvikele umngakho njengendoda uhamba uyomenyula lapha ekitchen uyomkhipha lapha yana lapho kuphekwa khona ethendeni umbambe ngengalo hayi akuphumule mama awuzohlala lapha phansi umthele Coca-Cola aphuze umthele juice aphuze umqabule isiphungu awuhlale phansi ukuphumula ngoba uyamdefend umngakho ungavumi nomngakho ukuthi ukukhuthala kwakhe angagcine sesidomu ngakho ukuthi ukhuthele nokwazi kweingane zakhe izinto zasemakhaya angagcine ngakho seyifukuza umuntu nje ufuna ukubuye na umndeni wakho uqoqa umndeni wakho ukhuluma ngeingane zakho khuluma ngomngakho mina ozobuye ubakhuze lichaba emeceleni etona baqhele eduze inkomo izobagcoba qhelisane zakho nawe ingane kuthiwa lona akeze ungena lapha ngoba kubasa umlilo kupheka utshwala nawe mkhiphi umngakho lapha ngoba nawe phela hayi ngoba kukhona lo msebenzi lapho uthi beningadli all along beniphila nidla nenza yonke into shathi nje banimemile kuyenzeka isimemo singabe isimemo kodwa kube yini yijuthi kube ngathi uqashiwe kube ngathi unikezwe umsebenzi ukuthi wena fanele nje uyoqobana nenyama lapha uyokosa uphendule wenze yonke into bangimemeza abafana abancane mfana kumemeza emncane kunawe asikho isibindi bafo lapho asikho isibindi lapho nangempela nawe usuyozama isibindi usuyovula ecourtroom imithi inyama ecourtroom usuyamsekela umfana usuyamosela usuyabalethela sobalethile sebethi qoba hayi bafowethu mina ngiyifuni leyo ndlala engako nje angifisi mina ukunibona ningileso simo sendlala kumnandi makuthiwa singobhuti bala ekhaya singobaba bala ekhaya sibe sesibayeni nathi sonke sibukisana ukuthi uhlinzwa kanjani sibukisana ukuthi inyama izobekwa kanjani sizopheka kanjani sizobapha kanjani sibukisane hayi ukuthi lapha sebezohlala lapha nje bahlala umfana ahlale neshoti ngoba nakho uthi yena uhlabile impela kodwa akasonele eduzane phela nezingane zakhe lezi ziyaqheliswa bazona zingama model C zifunda ekoleni zabelungu zifunda ko Pretoria cha ingane sezela ekhaya akekho ofunda ePitoli akekho ngcono siyasondela abeze bezofunda noma ngathiwa ufike nomngakho uyakwazi ukuhluza utshwala uyakwazi ugawa utshwala kodwa akasondele phela nomkamfowenu nabanye abafazi abanye besondele bezobuka ukuthi lo mantombela wakho ubugaya kanjani utshwala phela akubiye le varsity mabafunde nala hayi ukuthi okuthiwa nje naNtombazana amehla sebomvu khathela umngakho nobuyele emuva khathela umngakho abeze ukumnikana ukuthi bomsukela nje inyamanyana encane bemuthi gayiqa ngebhakede lamakhekhe la aqhephukile ngoba into efika icike kakhulu futhi ukuthi sekuphekiwe kanjalo ke sebezona sebezophaka bona noma sekuqala uhlelo lomcimbi akasavuli ngisho ngomkhuleko umantombela ngoba akabalulekile akekho ngisho ohlelweni la ekhaya lwalomcimbi oyenziwayo ngoba akekho yena nokhulumela omakhelwana akuyena umantombela nokhulumela umakoti bala ekhaya akuyena umantombela wakho nonjani nozobonga akuyena umantombela ngoba ubelonga lapha ekitchen sikhona isikhathi lapho ubona khona cha badlala ngomfazi wami la nomngakho naye abona cha bakanga indoda yami lapha ukhona nawe uyindoda ufuna ubuye umkhuzele umfazi wakho ukhuze cha ngeke phela eqobethe uhamba uye kubo makoti lokhuzana makoti kamfweni phela umhloniphi ngalutho nje akuyena umkhwekazi wakho futhi ungena lapha makhuzwayo ngeke nihlale kanje nabakithi ngeke kuyaxoxa mangezwani nami uzomtshela umantombela akayeke lapha ngoba unjani uyamdefend umngakho nezingane zakho uyayidefend makunomcimbi ekhaya kuba khona labo makoti ababekwe ezingeni ingane ngisho bona omama nje laba basizalayo uyakwazi mama ukunihlukanisa nizingane ngokuthi nje umfowenu usebenzele NIU usebenzele oqeba amaHawks uzofika nje mama esethi kodwa nesibindi bakithi nahlenzisa umseshi wonke akekho umseshi la ekhaya mama akekho umseshi ingane omama bayakwazi ukuyixova into uthola ukuthi ingane ziyaqoba lapha seyangena mama ngoba le ndodakazi yakhe lenenye iusister nesibindi bakithi ningaqobisa usister wonke maye isika ngomese uyojowa kanjani igulu usho ufuna kusebenzele yase Shoprite ingane usho ufuna umuntu oqobe lapha lo sebenze ejwayelani na nabo mama sometimes bayakwazi ukuthi banidivide ngokwezinga leni lokusebenza nanesibindi bakithi naqobisa imantshi ayiqobi imantshi incane umfowethu uyangelama uyingane akasiyona imantshi nje basila akukho cala elithethwayo la akayona imantshi umfowethu sometimes yibo mama yibo baba abagcina benihlukanisa ekhaya so nawe nje mawukhona
khuzela umkakho angabi siyaca nesiduphunga nje ekuthiwa asiqobe kuphela sona laba abanye abavuma ukuqoba ngoba banjani kuthiwa abafundile uma besebenza omakoti abasebenze masema singamadoda la ekhaya singobaba la ekhaya asiyeni sonke sibayeni akekho ummeli alikho isosha alikho iphoyisa akho NIU akekho umuntu owenza eParliament la sindawonye siyalamana siyalingana sizala umama yedwa sonke asebenzeni sonke akekho ofundile kunomunye ma kunomcimbi la ngenza ukuthi siyacela uqala ungena kuleli khasi lethu wenza ubulungu isicofo subscribe button le channel yethu ngenza ukuthi lana-ke umkhwanazi ukhuluma indaba enkulu yokuthi-ke ungavumi ukuba yiboy likamfowenu nozakwabo asebenza nabo. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane kwividiyo elandelayo siphinde sihlangane nawe comment section. Danko.